Smomoza lo. Uthi uAlubhedile ukhiphe ingoma ethi uyinsha mgodoyi. Uthi sihloko sale ngoma siyabheda. Hlula ukugida umgqumeni wehlula ukucula manje. Suhamba uhefuza indaba. Uhlushwa yini ngo-Ali mayekhiphela isihloko sengoma yakhe ethi yinsha. Uxakwe yini nje wena? Hlula izindaba zakho uhamba ukhuluma izinto engakufuni. Sibheda phi lesihloko? Sibheda kuwe ngoba ungasifuni sithutha ndini. Esilolena lesi. Sibheda kuwe ngoba ungasifuni. Libala umhoto lona udla lapho nenhloko lapha ehostel. Hlukane nendaba okunaka izinto engakufuni. Umculo wehlulile man doti ndini. Masimba lana. Dlala amathumbu lana wadla lapho. Kodwa indaba kaAlu, uAlu uyayazi into ayenzayo. Sulokhu uhamba ungefuza ukuthi wenza amanga. Uyaphapha wena uthanda ukubuka ngabe namanyala la. Bhekeni wamanyala wena, ubhekeni amasimba manje. Wayebhekeni wayiphi insizwe. Nyela la wena. Siphonge ngathi hey fula nto le.